Kunesifo ke la Nkosi yami ekukhulunywe ngaso esiba affecta kakhulu abantu. Angazi ke nisibiza kanjani lena. Ngiyafisa usibize right. Mina ngithi lupus, abanye bathi lupus, abanye bakubiza ngamagama ahlukahlukene. Mhlawumbe umuntu osekhaya ungamchazela ukuthi yini le lupus, into ebonakala kanjani mawuchaza nje ugogo eyihlalele lapha ekhaya. Okay. So ilupus esinye sezifo eyele zibonakale. So kwi-lupus into eyenzakalayo siyele siyibize ngokuthi izifo eziyi-autoimmune. Okay. Okusho ukuthi umzimba wakho, i-immune system yakho ifayithe ama-tissues akho omzimba. So uma lokho kwenzakala bese kuba khona ushintsho ke olwenzakalayo emzimbeni womuntu. Ngingambona ngathi cha lupus le into engiyibona kanjani mayisikuphethe umuntu. Okay. Isikhathi esiningi isifo lesi esibonakala ebantwini besifazane. So u-90% kuba abantu besifazane. Nakhona kubantu besifazane isikhathi esiningi kuba abantu abakuyi-childbearing age. Okusho ukuthi isikhathi la abantu khona abakhulelwayo nabakwaziyo ukuthi babelethe ingane. Yilapho lesi sifo esibonakala khona kakhulu. So impawu zakhona isikhathi esiningi kuba ukushisa komzimba. Othola ukuthi umuntu uba ne-fever, shothi ukushisa kuba phezulu. And then enye into ebonakalayo kuba ubuhlungu bama-joints. So kuba khona ama-joints onke omzimba abe buhlungu. And then bese umuntu wakhona uba ne-rash. So isikhathi esiningi sisuke sikhuluma nge-rash. Uma ke ukuthi iba sebusweni uthola ukuthi ithatha ihlathi bese iyacrossa kwi-nasal bridge. So kuba ngathi isiphaphalazi or singathi i-butterfly. Kodwa ke akubi ilokho kuphela. Kukhona okunye okubonakalayo abanye abantu abangafika nako. So abanye abantu uthola ukuthi bangaba nokuthi nokuba ngathi baphazamisekile emakhanda. Abanye uthole ukuthi baba nokudlikizo okuba khona. Absolutely. And then bese kuba nazo zonke umzimba wonke. Uthole ukuthi mhlawumbe umuntu angaba nenkinga yenhliziyo, angaba nenkinga yamaphaphu ukuphefumula, angaba nenkinga futhi esiswini mhlawumbe ubuhlungu besisu, even izinso nazo ziyaphatheka. Nesikhumba futhi isikhathi esiningi kuba yiyo i-rash le engikhulume ngayo nokuthi bayezwela kakhulu elangeni baba ne photosensitivity. Absolutely. Ayidokotela ngiyabona uyayicula lento.